Sengiphinda futhi ngiyangena kwezijulileyo. Angazi bazongenzani bazongithini kodwa ngikhona iqiniso alidinga ufakazelwa iqiniso lihlele lizimela lodwa. uShaka Zulu wahambe ekhala ethi ngeke balibuse lobuswa izinyoni. uMogabe naye uhambe ekhala wathi ngeke balibuse bohlanga bavukelane balwe bodwa. uGaddafi kwelaseLibya uhambe ekhala wathi haya ngeke balibuse. uSaddam Hussein eIraq mangabe sebemnikele ezitheni zakhe wahamba nayo ekhala ethi angeke balibuse. Baningi angeke mbabale ngibaqede kodwa sengibuka umbuso nesenzo esenzakala kwelaseZimbabwe la ngibuka khona uVice President ubaba uChiwenga noPresident wethu ubaba umkhulu uMnangagwa uPresident. Lapho engangibuka khona beqale kahle ngoba phela abantu basebeshila ukuthi hayi sikhathele ngembuso emide nabantu ababamba njalo bangayeki njengobaba uMogabe owayesebuse naye waze wagugela khona warusela khona. Lapho esibona khona bebambene izandla bephakamise izandla benenhlonso eyodwa yokubusa lelazwe nokulikhulula kuyingcindezi eyayiseyisuke kuSmith eyangena kubaba uMogabe yaba incindezi nayo. Kanti futhi bese ngibuza babengekho yini laba babusi bethu laba bazali bethu babengekho yini kuwo lo mbuso kababa uMogabe kodwa yebo phela mangabe sebengenile siyakwamukela ukuthi ushintsho siyalufuna noma ngabe kwakungavele kungene noma inkawu noma imfene noma ligorilla noma idinosaur noma ianaconda kodwa kwakuzofika kusilethele ushintsho sase sikudinga. Sibona abaholi bethu bebambene izandla nathi sasibambene njalo izandla ngamathemba amakhulu ukuthi kuba noshintsho olusheshayo. Kodwa mangifunda izinyuzi ngibuka lokhu nalokuyana ngiyangibone angathi kukhona ukushayisana noma kuyakhulunywa ukushayisana ukuthi hayi kunokushayisana kwemibono kunokuphambana kwemibono. Izwi lomuntu omdala libi izwi lomuntu omdala aliweli phansi. Bese ngithi mina ingabe bakholelwa na kuyindaba zakomoya lokho esithi thina spirituality and the beliefs ancestry primitival spirits okuyimimoya yalaba sebadlula bakholelwa yini kuyintethelo ngisho abazali bethu laba ababusi bethu laba. Namhlanje eMzansi banosuku olubizwa ngokuthi yiMandela Day. Bese kusiba nalesa isikhathi angazi kuthiwa how many minutes nje zikaMandela zokuzama ukulandela izifiso nezinhlonso zakhe nalokho wakungenele ejele wagugela wabolela khona eboliswa ngamabhunu waphuma kodwa abantu bona hayi sizoba nosuku lwakhe sibe nabo Foundation Mandela sibe nezinsuku nje ezibungaziwe. Lento iyafana nokuphahla lento iyafana nelathi. Uyazi ngihlale ngicabange ngithi mina kuyadingeka ngelilanga ababusi babe nama advisors wabo as advisors in presidential systems. Bese bephinda baba nama spiritual advisors ngoba amazwe namazwe anemimoya nama spirit wawo okuzothi abantu bengasalandeli izinto bengahambi ngendlela bengatholanga ukuboniswa badungeke bona bebodwa inhlonso nenjongo yabo naloko ababekusukumele phansi kugcine kungasahambi kahle. Thina singabantu esinandaba noma sibuswa ngumnumzana uChiwenga noma sibuswa ngubaba uMnangagwa noma sibuswa inkawu noma imfene kodwa abantu sifuna isimo esizokwakha silethe ushintsho kubantu ezweni. Masihleli siphila sithi hayi siyabuseka siyawubona umbuso. Uyazi bese ngithanda iZimbabwe nabaholi abafikayo esikhathini esiningi makuza entweni zomhlaba. Umhlaba wanikezwa abantu. uSmith njengayo uMogabe njengayo uGaddafi njengayo uShaka Zulu njengabo bonke abafa bekhala nabo Saddam Nteba fe bekhala emazweni abo.
oGaddafi bafe bekhala. uGaddafi mawungambuka awushileyo ayenakho ezweni lakhe kwakuhle kakhulu. Amabhenki ama-interest, abantu bakhe nje mabezoshada amakhaphulu nje anama-benefits nje ubebabhekile abantu bakhe namhla bayakubona bayakhala. Kodwa nje ngikuthande nje ngalaphayana eZimbabwe izwe livumela ukuthi umhlaba ufinyelele kubantu, kuyikuthi nje izwe malishayekile noma libe nabantu abangazange bakwazi ukuphatha kahle nomonakalo omoshe isikhathi eside vele ngeke kulunge one day. Nomonakalo osujike waba iculture yokumosha ngeke ushintshe nje in 1 century, maybe isingadinga lama century adlula kaJesu sewahamba abo over 5,000 years. Umhlaba abantu bayamayina abanezimayini, nginemayini eziwu9 laphayana, 9 claims of gold mining eGwanda mina njengoba nje sikhuluma nje. Yize kubuye kungamayineki ngendaba yokuthi izwe liyabe lishayekile, sokuyi survival of the fittest, sokufanele uthole i-investor kunokuthi uzirayizele wena yakho imali, but at the end of the day noma ungayiraise uthi uyaqala uzobuye uwe, ngoba imithetho eminye iyabe imithetho efavor bona abaphethe. For an example, nginemayini mina, imithetho eminingi bese iyohlala emaphoyiseni, kube namathimba amaphoyisa afonyiwe ngempela ukuthi abheke igolide strictly, abheke ukuthi wena usebenza kanjani. Eminye imithetho igcine isiyenza ama-authorities your partners without having invested even a single cent in your project. But fine, okusalayo siyabonga umhlaba sinikeziwe as compared to uMzansi. Yikho bezwe bethi amabahambe sidinga ama-capital thina nje kuphela zohamba siyomayina. Kodwa ke ngibuyele futhi kubo abaholi, nangu ubaba wethu evelile laphana esithombeni, ngithi mina kuye ake baconsider izinto ezispiritual babonisane, ngoba mabe ngabonisani ngemoya yalaba sebadlula kohlala kuxoveka nje abantu bephambana kuthiwe kwenze njani, kanti ngamadlozi ezwe, imoya yabantu bezwe, yilaba abakhala ngamandla abawafaka ezweni, laba abaphilayo mabesele bathi nathi sayilwa lempi sizokwenza ngentando yethu, kumele sibenefite. Akekho umuntu ozophatha lelizwe ongazange waphatha isibhamu, ongazange wangena empini. Sayilwa impi bazali, impi sayilwa ngamapapa wethu esasiwaphakela abantu ababephethe izibhamu esigangeni, bengena emakhaya afike angaceli inkukhu akukhomba ukuthi hlaba lela iqude naleya nkukhu, hlaba leya mbuzi ayihlinzwe manje, sifuna ukudla silwela nina, siyahamba siyaphuthuma. Sayilwa impi, iliwe kanjalo impi amazwe namazwe, kodwa imoya ama-spirit amazwe ngamazwe njengamanje aphazamisekile, kudingeka ushwele. We need to plead for clemency with the spirits of the countries, of the soils. Otherwise, beside that, uzoyibona inhlekelele ezoyehlela abaholi. Ngiyakhuluma ngiyamemeza, abanye batufuna udumo. Yebo kulungile, ngizoluthola lolo dumo mase niyibona lento le ngikhuluma ngayo. Madoda abazalwane, ngithe uSmith izwe kwakungesilone lakhe lwamlungu, kodwa ufe ekhala ngalo. Unkomo walwa naye elwela izwe leliyana, kodwa ufe ekhala. Ma ungabuka inkulumo zakhe zonke sinawo manje, angithi sokwaba nabo internet, uyavela naye ekhuluma ebeka izimvo zakhe nokuphatheka kwakhe nalawo kwaphazamiseka khona. Abaholi abaningi abeqophelo eliphezulu nekhethelo nokukhethwa ukuba babuse bafika bathwisteke, bathi twistwe, bafe bekhala, bese uzozwa kukhulunywa ngabo kahle uma sebafa kuphela. Uma siphila singabantu bomhlabathi ezweni laseZimbabwe, asinandaba sobuswa ngubaba uMnanangwa, sobuswa ngubaba uShiwenga, siyobuswa yimfene, asinandaba. Bese kuzongena abantu nje abafane singabazi abayizidudla ose weaknell, uthola umuntu enemali yonke ongakazi uyibone. Izwe lihlupheke kangaka, abantu behlupheke kangaka,
uyithatha phi imali lomlisa abathi nguse Wikinel Chibawu? Labo bantu bangavele babe nemali bajika babe ngama Oppenheimer, bacontroller ba-capture i-government, bajika babe ngabo Elon Musk asebe capture abo Trump emeli, bajika babe ngabo Rupert nalenye ifamily ngiyayikhohlwa igama layo, nisazoyichecka leyo Mandela ade ephuma ejele wahlaliswa khona laphana eyabelungu, abasebenzisa izimali ukubamba umbuso ukuze imibuso ihambe ngendlela zabo. Kuyimimoya leya, kanti futhi abayekeli ukuze affiliate noma ukuba ngamalungu enhlangano thizeni ze spirituality and secrecy and secret spiritual world ebanikeza amandla ukuqhubeka benza kanjalo. Uzothi mangabe ulalele uzwe sekuthiwa kunomuntu eZimbabwe unikeza abantu imoto abathengele ukuthi angizange ngizwe ndoda Chibawu kuthiwa sewuhambela abantu abahluphekayo njengathi wahamba wabanikeza lezo zimali. Uzozwakala uhambe wanikeza umfundisi thizeni imoto, vele unezimali zakhe. Laba abampofu abahluphekayo awubazi na? Uzozwakala kuthiwa unikeze uPeter Ndlovu wayedlala ibhola, umdlali wethu omkhulu unsuku zonke we-Highlanders wadlala iCoventry, imoto. Unazo imoto vele uPeter Ndlovu, unama-positions laphana ko-Sundowns. You have done well elifini. Awubazi yini abampofu abahluphekile? Awekho ama-charity organizations lapho ongafaka kuyo imali mfowethu? Azikho izalukazi lapho ongafika ushiye khona impuphu ama-50 kg njoba eMzansi Afrika siyasizwe banemholo yama old pension fund. I won't call it salaries, I don't have the special word name for it. Azikho izalukazi lapho ama-old age home namakhehla, iy'ntandane azikho. Bese ngibuya ngizibuza mangabe sokwenzeka izinto ezinjena masibuka abantu abafana nani bo Wikinel Chibawu ukuthi lezi mali lezi namba ninikela ngazo nizama ukuvala izono zenu nithole umusa kumvela inqangi, umvela iqala uNkulunkulu umwari onjelele noma uNkulunkulu loyo ke ogeneralizwayo owaziwa umuntu wonke. Nizama ukwenzani? Yilapho engifuna ukuzibuza khona. Kanti yini futhi nina ningaba nemali niyangenelele embusweni, seningabangani babantu bombuso, nisuka nifuna ukuvala amacala yini angaveli, nisuke nifuna ukuba namathenda enizowathola kugcine kungasetshenzwanga lutho, kungakliywanga ngitsho nesite, kunganangitsho nesihlahla esisodwa noma itshe elilodwa lisusiwe, kungalungiswanga lezo zinto ngitsho nesakhiwo naleyo mgwaqo ingalungiswanga, kodwa imali niyithethe nina niyifaka phezu kwamatafula, imali kube yinto enidlala ngayo, nidume nje nazi umhlaba wonke, kodwa abantu behlupheke kanje, imali yabantu isiya kini. Kanti i-capture ne-state capture nani seyaba njani? Lento ngithi igcwele umhlaba wonke. Sabona boShabir Shaik la eSouth Africa, abantu ababeyaziwa nje abantu abangongqondo qophololo nje, abantu abayenza into ezinzima kakhulu, ezinokuganga, ezine-corrupt, sebengabangani babomkhulu umsholozi, baboshwa kodwa uyagula wakhishwa, sokugula kuyakhiphana nje ejele. Uyayibona imali oyidisplaye lapho ukuthi ungafida idolobha lonke nezabelo nje zonke kuyizalukazi, kodwa uvela mawusiyonika abantu abavele benezimali zabo. Wena usungumngani manje weParliament, ungumngani manje wena weGovernment. Kanti ukubophisa kwenza umuntu abe nemali, ngizwa kuthiwa wako waboshwa wabuya waphuma. Awukwazi ukuthi ubonakale udeshe imali ezingaka ematafuleni ezweni elinobunzima obungaka, abantu bephuma besiyogcwala amazwe begijiniswa lena izwe lingamanga kahle. Khumbulani phela madoda ukuthi abantu abaphumi ezweni lapho eZimbabwe ngoba bayathanda ukuphuma, noma onkulunkulu bethu noma amadlozi wethu noma imimoya yezwe isixoshile, noma labo ababa ngababusi bafa bathi thina safa singabavotelanga sababeka emandleni basixosha. Akunjalo. Yizimo madoda, yizimo. Our outside, our situations, our circumstances are not green.
in our country. But now mase sibona okungamaportion inyana nje okuvele kube greener than ever, akucimi akuthintini. What about us? What about abanye abantu? We are not blaming you guys for having, but we don't know whether to call what you guys have blessings, curses. Ake nginikeze nje ama picture we Makinel Chibawo. Impilo ihamba njengevili baba. Siyakhumbula thina kwakunochihuri lapho owayengomkhulu amaphoyisa ayiqoqa zonke imali zithathwe uye laphana. Wamosha kakhulu wafundisa namaphoyisa ukuganga. Namhlanje ayiphelanga lento leyo, ngeke izife yaphela ukuthi iphoyisa in the country eZimbabwe likufuna imali. Kodwa into emangazayo igcwele lento eSouthern Africa. Buka njengamanje kwenzekani kubo East Rand lapha ekuruleni. Iphoyisa lele bese lifake imoto nje zomuntu zaba namalight amaphoyisa sezisetshenziswa ngathi ziyi-private. Into nje ezinjalo ukushintsha into ye-government ibe into yabantu njoba nenza nina. Sokunabo mahlala la eMzansi sokuvezwe sokuze kwasungulwa omadlanga commission nabo ngababona ukuthi nje bayapi angabe ngokomthetho nje kuya ukuthi masokunabantu abanjengani boShibawo nibuye nizobuza ukuthi lezi imali ezigcwele ematafuleni nizithathaphi. Babuzwa beningabuzwa nizoboshwa. Thathi nami ngibeka kanjani ukubuzwa ngokwemadlanga. Ngizwile kuthiwa ngapho eZimbabwe kuzoba necommission ezoba khona eyokubukisisa indaba zenu zona lezi izimali namathenda wenu. Kodwa ayisizi lutho leyo nto ngoba ithi mangabe sefanele ifike la okunevuthwa ndaba khona okuzoboshwa wena nabangani bakho nabanamandla. Ingayenzeki lento lena bayicover ngoba vele ukuze kuyokhulunywa laphana kudingwa ama negotiation nama cover up. The commission is just a safety belt. Injalo ke lento nalapha eMzansi. Angikho lapho ezimalini zenu. La engikhona khona mina ngalezi mali zenu. Ngithi mina bukani ukuthi imoya yamazwe noNkulunkulu nokhokho bethu basivukele basijikele ngenxa yokungahambi ngendlela kwabaholi bethu nani nina osomabhizinesi phela enini niba yimgogodla yemikonomi yomnotho yezwe. Into nje umuntu asevela ibone ukuthi umnotho wezwe kumele ube ngowakhe, angaba nemali athenga ababusi, umbusi agcine sena decision engasakwazi ukuphawula ngoba ubanjwe ile mali liya eyaziwa yilona lono babili. Kunzima madoda, ngiyazi mangabe sengikhuluma kanjena sengizifake kuphenduleni imibuzo nanokuthi ngenilanga ngithi ngilenda nje nithole sebengilindile bephetoza Nkosi. Kodwa kade nifuna sikhulume ngani ngoba lento ihlupha thina sigcwele emazweni nje kungendaba yelizena lezi izimali oziphethe njengoba uphethe leyo mali leyo wena Makinelo uyifake etafuleni nje uzizwe uNkulunkulu. Ishare yami ikhona khona, ishare yabantu abami ikhona khona, ishare yomphakathi ikhona khona lapha, ishare ye development ekade izoseva wonke umuntu ikhona khona lapha. Njoba isite lana wagcina wena ungayikliyanga, wagcina ungakwenzanga konke kodwa imali yafika kuwena. Ishare yethu ikhona khona lapho kodwa ayisebenzeli. Kodwa ngicela ukwazisa lapha mfowethu ukuthi akukho ukuhlala unomphelo. Akukho futhi okungapheliyo kuyabe kuyahlola. Ngisazobuya kumapasta sengiyobeka indaba yabo Hubert Angel. Ngesikhathi sika baba uMogabe uHubert Angel lo mfana lo othi ungumprofiti omkhulu usho njalo yena. Sambone baleka. Kambe nizofana balekele ubaba ibalekele umkhulu uMgabe. Angazi kwakune issue yeimoto ezi1010 kwathintini yonke lento lena angazi esingayi related to today thing abayibiza ukuthi money laundering, ngazi ziningi lezo zinto. Namhlanje uhleli eUK ngibonile ubaba wethu okhona umkhulu upresident wethu ubaba Mnangagwa uye wamenza iambassador, uyiambassador ngikhuluma kumanje eUK uHubert Angel. Sesahleli sabona ama-Al Jazeera sekhuluma indaba zamagolide. Lo ndoda akase uyena uBishop kuphela. Uselidila yena. Usebuya dile ngamagolide.
aphuma ezweni kodwa lokho engeke ngikufakazise angazi kodwa ngithi akusilona icala ukuthi ngakubona ezinyuzini kaningi futhi kanti kumele kugcine kunjani uyabona umkhulu wethu ubese guge kanjani kodwa ebambile naye ehlele esihlalweni engaphumi kwalani nina baholi ukuthi uziphumele nje ufike useve one term uphume unikeze omunye angene naye asebenze engakakhathali naye futhi aphuma anikeze omunye kwehlula yini ukuthi nithi always keep up to fresh minds anibonisani uyabona madoda kunzima kodwa kulula kuyikuthi nje eminye imiqondo nabanye abantu imibono yabo noma ungazubeke ngokwakho umbono uzufe wathathwa ubani wena kodwa manje guga nje nibe nje nife nifungela abanye abazobusa ukuthi hayi angeke kuhambe kahle kini ngoba ufuna ukubusa wena uzufele esitulweni yize subona ukuthi usugugile phela umuntu mayekhula uguga usiba ngumntwana ingqondo yilokho iyehla ukucabanga unjalo nje unomfazi omncane umntwana omncane awusaphethe wena izwe seliphethwe ngumfazi nje umntwana omncane intombazana nje edlala ngawe idlale ngabantu bezwe yonke idecision isiphuma kule ntombazana kuze ukuthi izethenjwa zakho zigcine zikujikela ungabasola nje obabuna nakho uthi hayi bakhipha leli khehla leli kanti laliyogcina ngani bekuyogcina kuthatha lo ntombazana lo mfazi lo uGrace aqhube ngalendlela le ayeqhuba ngayo eyomfazi kodwa into engimangazayo ukuthi noma kushintsha kungalungi kugcine kufane kuphinde kube worse kanti manje okuyikho kuzogcina kuyikho nokulungileyo kuyini vukani phela boMugabe vukani bonkomo vukani lalele khona nibusise laba ababusayo ngokuthi nibanikeze amandla ukuthi izinto zishintshe zibe right leyo nto ayi-affect nina futhi ayini-affect nabantwana benu abaselezweni ngoba nibasebenzele phela nabaqoqela yonke imali ekhona thina-ke nabethu abantwana siyofela emazweni angazi bantu bomhlaba nomhlaba nina nizibona kanjani lezi zinto siyakhuluma phela thina manje amazwe aqalekisiwe imibuso iqalekisiwe ungaze uye eBhayibhelini uzozithola iziqalekiso zabaqalekiswa ngaleyo mnyaka nangalezo zikhathi zokuphila kwabo uNebukadnezar kuthiwa wafa senezipho ezinde njengezenyamazana umbuso wakhe uqalekisiwe ngenxa yokubusa ngesihluku nokungalandeli imithetho yezwe khumbula phela kwakungabusi imithetho kaNkulunkulu lwenithi ngokaDaniel la babe namasiko wabo abantu baseBhabhiloni la kwakubusa khona nalo Nebukadnezar bebusa beshiyelana naye enomndeni wakhe kodwa uNkulunkulu eseyiphikile indaba yakho kwamndeni wakho uzobhayiseka bengizwa kuthiwa lo mfana kaMugabe baba uPresident Robert Mugabe uboshiwe utholakale nama-drugs siyasifunda phela inews akusithi esibhalayo ngeke umbeke inkinga yokukhuluma into ebhaliwe hamba obuza lawo ma-journalist lawo kodwa umntwana womuntu obe namandla angaka esilindele ukuthi naye sengaba ngumholi zwakale kuthiwa setholakala enama-drugs uvele ubone ngale nto abazenzayo athenga imoto ezidulayo amawatshi beyothela ngotshwala
begida phezu kwezimoto benyathela imoto zifacaka imoto zamamiliyoni, thina abantu bethu benya laphana isimo sendlala nedrought. Angikho kupolitiki njalo ningangizwa kabi, kodwa phela akekho umuntu ongekho kupolitiki ngoba isimo nesimo sezwe nemiphumela yani nani yabaholi i-affecta thina nabantwana bethu. Abantwana babaholi izoba affecta kancane, kodwa phela banezimali bayaphuma bahambe bayohlala kwamanye amazwe, banezimali ezingaba cover impilo zabo nezizukulwana ngazi singaki thina ke. Angikho epolitikini, ngilokho ngikwi-spiritual, ngikhala ngemoya yabazabalaza. Ngithi nini nazabalaza ngizwe izitori zaseTanzania ngithi bapho Julius Nyerere nama-spirits wabo kulokho esikuzwayo ukuthi balwa ngamandla, basebenza kanzima bezikhandla ukuze amazwe aphile, kodwa uzozwa sokunama-massacre abantu ababulalayo ukuze bangene emandleni. OMugabe balele nje bavele balala nje bafa bathi nya bashiya beqalekisa ababusa bakhona, ngabe ubusisa ababusa abazayo kanti uyabulwa ukuthi uhlale kuze kuthini. Ukube mina ngake ngabusiswa kwathiwa ngibe umholi abe ngazivusela ithemu A1, mhlambe ngigruma abanye abazobusa obavele, ngoba umbusi phela akagurunywa. Umbusi uyakhethwa, ekhethwa imoya yomhlaba, ekhethwa umoya yezwe lelo enabe niphila kulo. Akekho umbuso ongakhethwayo. Abanye bakhethelwa ukuze kubonakale lobo bubi, abe mubi vele. Kodwa-ke ngiqinisile ngalezi khathi zamanje awukho umbuso ozophela kahle usarendwe kahle. Yonke izophela ngeyinkinga, abaholi besiba neyinkinga, yiloko bengafuni ukuphuma emibusweni, befuna ukubolela khona ezitulweni njengomkhulu wethu enalo. Kunzima ma ungabuka kwakhona la eMzansi, ubaba Msholozi uke washukeka ngendaba ethiwa ngezamacala esingawazi, ngeke wafakaze ubucala nokungabona ubucala. Leyo nto idalani? Idala ukuthi umuntu abe namaqhinga ukuthi angaphumi phela esihlalweni ukuze avikele impilo yakhe kuko lokho. Njengamanje kunendaba zabophalaphala zemali yamadola namamelika ekababa uRamaphosa. Lezo zinto zidalani umuntu ajike engafuni ukuphuma laphana ukuze azivikele nalabo bazi imfihlo zakhe. Ileyo nto leyo eyenza uMugabe. Kodwa njengoba uMugabe ehambe ebafungele laba ababengena, okungubaba uMnangagwa noChiwenga nabanye, mina mbe ngabona ukuthi isifungo zibe zingezani baba mkhulu wami, ngoba kuningi okuseceleni okwenzile. Akekho umuntu okufaka ejele, ngitsho nokufa kwabantu kukhona, kodwa awuzange wandiswa amajele njengabo baba uZuma ngapha nabanye abathe uma bephuma bangeniswa amakhoti. Sizwe ekaJoseph Kabila waseCongo okuthiwa ugwetshwe ulife. Into ezikhona lezo eziphilayo angeke nibuse forever. Yiyo lento engumkhuhlane
emazweni. Kodwa singayikhuluma nje njengoba ngiyakhuluma, ngiyakhamisa, ngiyamemeza, kodwa ekugcineni kosuku ngizoyilungisa ngani ngoba nonke anifuni ukuphuma. uGaddafi naye waseLibya sithe